siyabonga abantu beDlakadla Media sicela ukuthi subscribe and follow and comment. Okay, and ningakhohlwa ukusubscribe manibukela ivideo niphinde ni like niqhubeke njalo nisifollow. Angilithathe leli thuba ngibingelele ababukeli nabathandi beDlakadla Media namhlanje mfakazi. Siyabonga ke kubabukeli beDlakadla Media. Siyabacelela ukuthi ke iDlakadla Media ayiqhubeke ithuthuke. Bafowethu siyacela ukuthi ni like ningabuki nje kuphela. Makwenzeka kufika ithuba lokuthi kuvela iadvert while usabuka ibuke leyo advert leyo izokwenza ukuthi abafowethu bethuthuke yenze ukuthi umsebenzi uqhubekele phambili ungashoni phansi. Sithi phambili ngeDlakadla Media aqhubeke kanjalo. Siyabonga kakhulu.
ekhaya, inkosi yakamsingaphansi, inkosi yamabhaca emzimkhulu. Sibonge kakhulu ithuba esilitholayo namhlanje. Sibonge ubaba uNyazi lweZulu ukusivakashela emzimkhulu ebukhosini bakamsingaphansi nasesizweni sonke samabhaca wasemzimkhulu. Esikwenza namhlanje bekuzogeza isihlalo sobukhosi kanye nesizwe sonke samabhaca emakhosini akaZulu kamsingaphansi kanye nesizwe samabhaca wonke ephelele. Okwenzakalayo ke balaleli ekhaya, ebukhosini kuloku kwenzeka izinto ezimbi ezifana nezingozi nokulinyazwa kwamakhosi. Sizozama sinxusa uNkulunkulu wamaNazaretha ukuthi asisize, asikelele, asibusisele ubukhosi bakithi bamabhaca bugezeke, kuvaleke umkhonto nomkhokha owenzakalayo ebukhosini kanye nasesizweni sonke samabhaca. Ubukhosi bakithi bukhuluke balaleli ekhaya, busuka kuNkosi uMadzikane kube uSonyangwe, kwehle njalo kuyofika kumsingaphansi, kwehle njalo kuyofika kuMabhovula. Yilokho nje sikwenzayo egameni lamaNazaretha. Sizozama kanye nesizwe sonke samabhaca ukuthi sigezeke nesihlalo. Siyabonga balaleli, siyabonga. Sanibona, siyanibingelela ababukeli. Uthamsanqa kwamsingaphansi lona somlomo kaNdabezitha umsingaphansi. Namhlanje siyajabula ukubona uNyazi lweZulu lusivakashele lapha kwikomkhulu la kwamsingaphansi. Namhlanje kugezwa isive samabhaca emzimkhulu kwamsingaphansi eDumakude. Siyabonga nokuthi umsebenzi ukhamba kahle. Nabantu baningi, siyababonga bonke abantu abathe baba negalelo namhlanje kulomsebenzi ukuthi uqhubekele phambili. Njengoba kugezwa isive njena kugezwa nesihlalo sobukhosi bakwamsingaphansi ngoba kutholakala ukuthi sithanda uba nogadi. Kuthi phindwe futhi kubhajadiswe nenkosi umsingaphansi. Namhlanje bhajadiswa uNyazi. Siyabonga kakhulu kubo bonke abantu abathe beta namhlanje benta lolusuku lwayinjabulo kuthina. Sithi ke nalabo ke abaye bagalela kwakhona izinto abalikhuphako bangadzinwa nangomso, ungathi inkosi ingabasikelela kwanze nalapho bethathe khona. Siyabonga ku-MC, siyabonga kakhulu. Salani kahle. Angibingelele umsakazi. Ngibingelele ubukhosi bonke balapha emabhaceni. Mina njengenkosi yamabhaca wasemfulamhle ngaphansi kwabo lobukhosi balapha kwamsingaphansi ngokomlando othi ibona bukhosi obukhulu emzimkhulu. Ngilapha ukuzobungaza umcimbi ngokumenywa inkosi yalapha ekhaya engumzukulu kumina. Usuku lwanamhlanje luyangithokozisa kakhulu ngoba uma inkosi ingimeme yangichazela ukuthi kwisigaba esasivelela lapha ekhaya kwalinyazwa inkosi ngesikhali. Kuze kwathi ke namhlanje kwafika uNyazi lweZulu ngenhloso yokuba kuzogezwa leso sigameko, isizwe sibe sihlanjiwe ngokwesiko. Inkosi ke njengobona isizwe siphelele lapha, kuyangithokozisa kakhulu mina njengomntwana walapha ekhaya ukuthi kuqhubeke ikhaya ligeze isizwe, kuqhubeke kube kwaze kuba siqala okusha kungekho omnyama esizweni. Ubukhona boNyazi lweZulu lapha kubungithokozisa kangangoba ngikholelwa ukuthi kuzoba mhlophe konke njengangibona kumhlophe lapha ekhaya.
ngicabanga ukuthi ke akhona amanye amakhosi akhona kona njengenkosi yakwaShinga esinayo lapha ukuzonqonga inkosi yalapha ekhaya kwaMsingaphasi eyona nkosi inkulu yamabhaca. Ngalawo mazwi ngifisa sengathi bonke abantu abalapha ekhaya bangabusiseka unyazi ngingekhohle ukuthi ngisuka nje eMfulamhle bengibona omama beguqe ezindleleni bethi balinde ukukhulekela unyazi. Kuyangithokozisa kakhulu lokho sengathi singasala nezibusiso ke kunyazi. Ngiyasicelela isizwe ngathi singahlala simhlophe senezibusiso zonke. Kungaphindi kwake kwenzeka kube ukuthi kuvaliwe ngempela unyazi luselekelele ngomkhuleko kaShemba selekeleleke sibe siyaphila singamabhaca. Ngibonga kakhulu nokuthola lona lelithuba nje sengathi ke abaphuma lapha ekhaya bangahamba kahle enkalo ngenkalo. Ngiyababona abantu banqunzuke zonke indawo sengathi bangathi nasebephinde emakhaya bahambe nesibusiso salunyazi. Ngibonga kakhulu Mhlekazi. Angiwabingelele amaNazaretha asebuhleni umhlaba wonke ngelihle igama lenkosi yethu uNyazi lwezulu. Okhulumayo inkosi yakwaBhala khona kulelizwe lasemampondweni kodwa isizwe engiqhamuka kuso kuseFlagstaff kwaHeleni isona sizwe engisiphethe leso. Lapha ke sikhona sikwelamabhaca izwe kwaZulu siphelezela inkosi enkulu uNyazi lwezulu iceliwe isizwe samabhaca ukuba izobusisa iliba lenkosi eyakhothama inkosi uMsingaphansi nokugezwa kwesihlalo sobukhosi nokugezwa kwesizwe. Njengoba sikhona ke siphelezele uNkulunkulu wethu uNyazi lwezulu uzokwenza lo msebenzi wasezulwini. Ngithi ke angithathe lelithuba ngibongele kakhulu isizwe samabhaca ngenhlanhla esizuzile ukuthi umsebenzi omkhulu kangaka sibone kufanele ukuthi wenziwe uNkulunkulu wamakhosi ubaba uNyazi lwezulu. Kuyisibusiso esikhulu leso. Siyabona futhi nezulu livumile kuyasho ukuthi kuzothintwa amakhosi alele ukuthula. Ngiyawabongela kakhulu kamabhaca kulomsebenzi omhle kangaka. Sibonge noNkulunkulu nje ukuthi azonyathela ezweni lakithi emampondweni. Sicela ke uNkulunkulu asiphe lesizwe ukubumbana nobunye nokuhloniphana nokuthobelana. Ngibonge kakhulu ke eManazaretha nabantu bonke nje emhlabeni wonke kaNkulunkulu abalalele lokukhuluma. Siyabonga kakhulu. Inkosi ayibusiseni ukuzwile. Egameni loNyazi siyabingelela kakhulu kwabayingcwele benkosi amakhosi akhona la ezizwe. Sila kwikhaya lenkosi yakwaMsingaphansi njengoba uNyazi lula. Siyabonga kakhulu sibongela isizwe nezizwe zonke zamakhosi ngoba uNyazi njengoba lula nje lizobusisa iliba lenkosi eyahamba emhlabeni yakhothama inesifiso sokubhabhadiswa isizinikele la ibandleni. Ngakho ke kwase kufika ke idimoni loba lihlwithe inkosi yayisikhothama kuzogcwaliswa ke kuzofezeka leso sifiso sayo inkosi yakwaMsingaphansi njengoba uNyazi lula luzobusisa iliba lenkosi ngokusemthethweni njengoba kugcwele namakhosi ezizwe khona la nabefundisi benkosi uNyazi namakhosi angaphansi kobuNazaretha. Sithi ke egameni lomzimkhulu njengoba sila nje siyabefundisi boNyazi siyabonga kakhulu enkosini uNyazi lwezulu uNkulunkulu wethu wamaNazaretha uba namhlanje kuzofezeka iphupho lenkosi engasekho ngokamoya. Inkosi ke izokwenza lo umsebenzi
wokubusisa iliba layo inkosi njengoba ihlezi inkosi lapha nali phambi kwayo inkosi uNyazi liba lenkosi la yabekwa khona. Sithi ke egameni lebandla nasegameni lesekhethi umzimkhulu esikuwona umfundisi uMzulwini losuke eHadinge. Siyabonga kakhulu ukubambisana nothando uNyazi oluluveze kwisekhethi na ningizimu nje yonke egameni ke lenkosi uNyazi. Siyabonga kakhulu namakhosi akhona ezizwe amaNazaretha nangeyona amaNazaretha nabefundisi benkosi abahamba nobaba nabakhona la kwiningizimu. Sithi asibonge kakhulu egameni lenkosi uNyazi. Amen. Umfundisi umthethwa eXhobo. Ngikhuleke emakhosini ezizwe nabefundisi namaNazaretha wonke ngaphasi kwegama loNyazi. uJehova wethu wasebuhleni bamaNazaretha. Ngithatha leli thuba lokubonga, ngibongele leli lizwe lalapha emzimkhulu, amakhosi onke ala emzimkhulu kukapakela nakhona ngale koXhobo. Uma ekhona la nezizwe zawo zonke ungena kaJehova endaweni yawo. Ngiyafisela ukuthi njoba nezulu libalele linje sengathi uJehova ngafika nemvula. Mayihamba nje la kusala imvula nenkomo zikwazi ukusimama. Ngiyabonga kakhulu kule ndawo yakithi ngoba nathi ingakithi la njoba sike eXhobo. Ngiyabonga kakhulu. Angibingelele ibandleni lamakithi lamaNazaretha umhlaba wonke ulungisani wakwazindela. Ngiyathokoza kakhulu ukuthola leli thuba ezweni lakithi eningizimu. Sijabulela ukuthi uNkulunkulu wasebuhleni uNyazi lezulu usenamele usezweni lakithi lapha enkosini yakwaZulu. uNkulunkulu ke wasebuhleni uShembe uShembe oweze emakhosini njengoba ubaba mkhulu akusho lokho efika kuleli lizwe lakithi ukuthi uShembe uze emakhosini. Namhlanje njengoba silapha emzimkhulu enkosini yakwaZulu, uNkulunkulu wasebuhleni usazogcwalisa khona ukuthi uNkulunkulu oze emakhosini. Siyabonga kakhulu, sibongela izwe lakithi eningizimu, sibongela isizwe salapha kwaZulu ngaphansi kwenkosi yalapha nomsebenzi uNkulunkulu azowenza lapha kulesi sizwe. Sikhalile sifika lapha, sifika izulu lomisile yonke into, imvula yikho, kodwa njengoba ngikhuluma njengamanje imvula isikhona ngoba sekufike uNkulunkulu. Thina ke eMaNazaretha siyakholelwa kakhulu ekutheni imvula yisibusiso. uShembe uhamba nemvula njengoba silapha nje seliyanetha, imvula isikhona. Isizwe salapha sesiyajabula ngoba sifike lapha izwe lomisile, imvula ingekho, kodwa isikhona ngoba sekunyathele uNkulunkulu wamakhosi oze emakhosini. Ngiyabonga kakhulu. Siyabingelela amaNazaretha uNyazi wonke umhlaba wonke. Lapha sisemzimkhulu kufika uNkulunkulu wethu uShembe uNyazi lwezulu. Kumnandi, kudelile, senza nje konke ukuthi uNkulunkulu wethu ufele sifene izinto ezinhle. Siyajabula kakhulu kuba kwakhona kwababa la. Simnandi nje. Sithi halala izwe lakithi asemzimkhulu. Ongekho akekho nesisakhe, kodwa nje sithi uShembe uzoshela izinto ezinhle la. uNkulunkulu siyabonga.
Banika babili. Solo fonele. Kaya ukuthi ke induna lenkosi anikuqeke sithe. Mhlambe qala. Mhlambe izandla nje kuqala induna zithi izandla kuqala. Mhlambe izandla kuqala induna. Cosa nawo manje. Namhlanje ngibona amabhathi namhlanje. Sudlala amabhathi. Kati. Selishubeno kangethi. Yebo. Sondelani bo baba. Lokhu athe uShembe. Lelanika bo baba. Asikwenzekini induna zenkosi. Kukuphila kwenu nokuphila kwemndeni yenu elele othulini lomhlaba. Kukuphila kwesizwe. Lokho athe uShembe kwenze asikwenzekini. Akukho ngaphezulu kwakho. Amen. Noma ngathiwa niya emidlalweni. Induna zinikele amanzi kube yona ntelezi yenu yokufika phambili nibe bahle. Amen. Amen. Namhlanje akuphele ukuthi kini nihlaselane. Amen. Kube khona into oxabana naye.
namhlanje kuphoqa ukuthi lo kade isita sakho mawuqhamuka kuyena uzokuthanda yena kuqala uzosugeza ubani unyazi ngamanzi alo lamanzi aphuma onyazini alibonke igama lenkosi anibona abokuqala nina siyabonga ukuthi lokhu kusembathi akwenziwe kini akungene emkantsheni yenu kungangene egazini lenu kodwa kungene phi emkantsheni ukuze kube njani kube ukuphila once kwangena emkantsheni nizophila ngisingane zenu yokuphila ngisizukulwane sengane zenu siyophila ngoba nigcine izwi likaShembe amen bensel baba bangathola manje